Ah, kunjani mfethu? Uyaphila mfethu. Yikho nje. Busy nani ufuna iy'ntwana. Ayi mfethu, hawu uyabona nje into encane nje la ngibhizi ngazo nje usafuna nje ukwenza izinto asishane. Hayi, hayi ntwana siphume la. Mapantsula ntwana. Oh, bekajayiva ntwana. Yo, angihlanyisa kakhulu ntwana. Ah kodwa mfethu awadlula amabhinca. Hey uyawina lo shuni wamabhinca mfethu. Ungene nje phakathi Hawu komabhinca. usho ngalawo zinto lezi hayi. Mina ngitshela ngamapantsula. Hayi kodwa mfethu ngoba bese ngishilo ukuthi ayawina amabhinca. Ukubona nje masigqokile nje masidla ingezo mfethu. Hayi mfethu kuyanyiwa mfana. Alifaka mfethu kubuya nodaba mfana kuyanyiwa. Ngitshela ngalezi zinto engathi ziyayisheka hayi. Amapantsula ngiyakutshela ukuthi mase wajayiva. Hayi mfethu kunokushayela isitayela esisodwa nje belike beshayashaya nje. Hayi, ukwazi ukutshela ngalezi zinto zakho hayi. Hayi, mina ngitshela ngepantsula noma sengingena mfana lapho stage nje sebaphakamisane lapho lapho. Hayi kahle mfethu kuhluka noma sengene thina amabhinca. Ngiyakutshela nje gcwala yegcwala iy'ntombi iy'ntombi ichazeke mfana. Hhayi uma sekufike thina hhayi kusuke sekunyiwa ngempela mfethu. Uyakwazi ukungitshela ngey'ntombi wena. Anina ngiyenza kancane thina besingena ubone ukuthi yasukiwe. Kuyabonakala ukuthi ungena amabhoza. Yabona mfethu igazi maniklabishi mfethu. Hayi uyasibhayizisa kanje. Hayi nje mfethu hayi uyasenzisa straight. Ufuna senze into ayifunwa ezifunwa nguye. Yabona yazi kumele simngene futhi. Hayi relax. Ungajaheli into zokungena. Relax mfethu simbone ukuthi ugazi uthuna ziphi izinto angithola. Kumele simbheke ukuthi wenzani kanjani kuphi. Angithola. Kumele anti izivume nje ukuthi mfethu yena nje asenzise nje nanje. Simamele ukuthi uthini kuphi. Angithola. Yeah. Hayi ngiyakuzwa-ke bafo-ke. Nazi iy'ntombi futhi asabe. Asuke mfethu ish. Ngiyabonga ukuthi mfethu ungifake mfethu ukuthi mfethu ungayi ngithola. Makhululeka wena sweli mina nabantu phatha grab yonke into izoba sharp ngithola. Yes. Ayi ngiyakuthemba-ke wena-ke ngathi singabambisana kahle kulolu thando. Eyi ngiyabonga-ke. Ngiyaqala ukuthandana nepantsula ngiyabonga. Hayi ngiyabonga-ke mabhebeza ukuthi ungifakile enhliziyweni yakho. Ngiyabonga kakhulu. Ngikuphatha kahle futhi. Hayi Charlie, abheka le nduna ukuthi ivayila vani. Ah mfethu cabanga ukuthi anasayikho asilapho. Nje kanjalo asimthola. Hayi yazi siphila kabuhlungu kanjani la emhlabeni akukho mnandi. Yo abantu bayashona into enjalo. Khalibhamu into enjalo. Yo sekho save man. Yo asho. Baby ngathi ufuna ukukhala. Yo a le ndaba le ngizwisa kabuhlungu nje angazi ukuthi ngenzeni like yo kunzima shem. Ngakhululeka sithando sami ngathi ngikhona la. Hayi kungcono ngoba khona into ongisapothayo eceleni kwami. Yes. Hey madoda, hayibo. Nahla lapha. Najola. Isimo sinje nina niyajola. Hayi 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 hayi. Ayikho nje kaloku. Sijola kabi wena. Sithi uhambe nentombi yakho izolo namanje ibhizi nayo la. Uchitha ixesha elininzi apha ngomthandano. Hayi hayi. Hayi bo indaba kwenze njani? Nasenilwa ngapha. Wena ungabokhuluma nami kanjalo yezo. Ngathi uyangikhohlwa ukuthi ngubani. Wena bhizi bakucheck-a kushube kunje la ngaphandle. Indaba kwenze njani? Endoda. Ndicela ukuxelela into eyi-one. Mamela fondini, ndikuxelela into eyi-one. Ngathi awuyiqondi le nto. Awukwazi uhlala apha fondini. Sibe thina ngapha sisakhelwa izifuba kwinkabi yengezo. Ayikwazi kwenzeka loo nto fondini. Wena uthandane ujole. Yiyo leyo madoda. Ayikwazi banjalo fondini. Fanele kube nento oyenzayo fondini. Siyithanda into yakho yenzayo. Sihlanganeni madoda. Kanti enzeni kabengeza? Kanti kwenze njani? Nafika naseningilisa ngaka. Kanti ubuphi fondini? Ndikuxelele uba unkabi yengezo ebesakhela amagxaki hostel. Ungekho. Bafethu. Yini nawe? Kwenzekani? Madoda kushubile lapha. Yo, Yini wenza njani? Khuluma baba, khuluma. amanye amajita lapha ya angiqhogisile. Amajita angiqhogisile lapha. Uyayikhumbula le nsizwa le owawuyibiza ubaba? Yayihamba namapatsoli. Asangishaza ngivala. Bathathele ngisho nenqola yami. Ini? Eh, manje nje. Alapha ya. Ini? Impela lento engiyikhulumayo nje impela nje bakhona lapha ya. Angeke. Bashaya umdiza wethu kanje, kabe nje uyabayeka nawe bamshaye kanje. Hayi asambeni baba. Kaka leyo man. Futhek ha. Eh baba bangaku, bangaku. Lawathi bangaqinela. Hostela la. Bangabenzela sabe sewabheka. Sabe sewabheka. Naya, naya lapha. Ishaye intwana lapho, ishaye. Yenyise lapho, ishaye. Nanga lapha fethu nanga. Lutho mina ayakwazi mina ngikwazi lokho angazi mina angikwazi mina angazi phela mina uchaza ukuthini ukuthi wawazi ayi baleka baleka. Wo, yini manje bafethu? Kwenzakalani mntanzami? Mina gijima kangaka yini manje? Wenkabe nje wena. Ngiyofundisa lezi ntwana ukuthi zenze into ezenzayo. Benzeni? Hayi yabo lezi ntwana zakho lezi. Yabo lezi ntwana zakho lezi. Labafana ngizobaxoba nini abafana ngizonixoba mina niyezwa. Ngizoniyathela niyangizwa kahle. Yezwa nini? Niyezwa. Isazosazi. Ukhuze le ntwana zakho ziya lento eziyenzayo yezwa. Fana Ukhuze le ntwana zakho. Uyasiqheli. Asambeni bafana. Azozivisa nina. Sazokhala lo. Hayi fusekani-ke phela. Ngiyafisa ukushintsha isimo, cela undibize, ndibize mama, cela undibize, ndibize mama, we mama wami we, ngiyafisa ukushintsha.